Ngaboshwa for 11 years. I was incarcerated for 11 years. From 2008 up until 2019. I was released in 2019. I was convicted with murder. First degree murder. Ekugcineni mama seshonile lezi ngane engithi mina bafowethu zangishintshela. Zangikhulumisela iplate. Uyicanda. Mina yazi ngendlela sengibone ngami mina sengifundile. Mina sengifuna ngiwabonile amaphutha ami. Sengiwabonile amaphutha ami. Sengi 100% manje manje lapho sengiyazi yowenza u1 no2. Ngoba into engikhalisa inyembezi ubona ubra wami kade ngisipana naye esaqashwa ndawo ngisenza ama medical senze eseyama ngemoto esedonsa imamazi lakhe ngibona athi ufro yakhe mina nginalo. Sawubona. Njani mfethu? Kunjani ndoda? Awusiyaphila. Mina ngogama ngiusithembiso wakaMathenjwa and then lana siseshowini. Indaba ukuthi siyahlanganisa impilo yasemgaqweni sihlanganisa nempilo yase social media platform. Into engiyaziyo ke, into engiyazi in and out. Yes. Into engiyaziyo. So njengoba mina ngusithembiso wakaMathenjwa, ngathi ngikhuluma nobani njengamanje? Ngithi ngiyakuvimba, ngithi ngizokutshela ukuthi ukhuluma noPhumlani. Khulekani wakambuyisa. WakaNongoma. Phumlani, Khulekani wakambuyisa. KwaNongoma la kusuka khona. KwaNongoma. Siyabonga eThekwini. Siyabonga eThekwini. Yeah. So njengoba uhlala eThekwini, ufuna la emgaqweni? Ngahlaliswa isimo somhlaba. Isimo somhlaba. Yeah. What kind of simo somhlaba? Isimo somhlaba. Into enjani nje? Ngicela ukuqala nebhuti wami. Yebo bhuti. Angisho ngibone ngoba nginje. Yabathi ngilimele mina. Ngiyangimothi njani mina? Yebo. Yebo. Nginonyawo olodwa. Olunye likhona. Angihlala ngake nginje. Kodwa emgaqweni ngahlaliswa yini? Ngalisisa ukuthi mase ngimdala sengineminyaka la ku20 bese lokhu ekhaya lokhu kuthiwa nali iplate. Nali iplate. Njalo ngabona ukuthi nginengane mina. Okay. Yabona? Nginengane mina. So manginengane nje ingane izofuna ukudla kuphi izofuna kumina ngithi mina ngifuna kuba ngomama futhi manje yabo lo nto le ukuthi njani shothi manje ngicela ukuchazela ungako lokho Okay. yabona lo nto le isho ukuthi lo nto leyo mina ngihambe ngifuna umsebenzi eThekwini ngoba ngilapha yeah into bengifuna ukuyibuza lo manje utholile umsebenzi eThekwini angangitholanga ngize ngalimala kunesikhathi esingakanani la eThekwini ngafika ngo-2020 ngafika ngo-2018 Aw 2018 yeah. Can we count those years? Akufunde ngesankwesandla. Yeah, ngiyakuzwa basi. Esankwesandla funda baba. Or ngokufundela? Hayi, ngiyakuzwa basi. 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24. It's now 6 years. Yonke usemgaqweni. Kwenzakalani? Yini awuna progress? Hayi, iyahambisana mfowethu. Njengoba ulimele kanje ubhuti wami sorry ngiyaxolisa. Njengoba ulimele kanje. Ulimele kanje ulimele la kulomgwaqo lo waseThekwini kanye uvele unje. Ngafika la ngiphilela la. Ngafika ngiphilela la. Manje kwenzekeni? Ngafika la naphethu ngafika ngalandela ukuthi ngifuna ukudla ngoba isisu asikweleke. Ngalandela ukudla. Ngibabona abanye baningi abafana nami. Akusimi ngedwa. Ngamningi bengihamba nabo. Kodwa mina ngaphumelela ukuthi ngalimala. Ngase ngiyaphumelela ukuthi mina ngikwazi ukuthi ngize ngithole le pension engiyihola manje. Le pension engiyihola manje nayo ngiyema ukuthi ngiyayibheka iyangiyahluleka ukuya ekhaya. Kanjani? Kungani ungahluleka ukuya ekhaya? Incane. Manje uhola pension? Ngihola pension. Malini? Ngihola u2000 but 2,600. Wow. Every month. 2,600. Yeah. And then awukwazi ukuya ekhaya. Ekhaya kusemaphungulu. Nengane ekhaya kithi angazi ngagcina emva kweminyaka
ekhaya kithi angisazi ukuthi ngizophuma ngishonephi. So manje into esangibambile ngisafuna ukubona abafana bakithi abahlala e17 ehostel. Bekwazi Kuliphi hostel? Oh, 17. 17. Yes. Mama ngihlangane nabo. Bazokwazi ukuthi mina lokungahlala la akekho umuntu wakuthiwa kafiki. Lokungalimali. Bayazi bezwa babatshela ama-security babatshela ngefoni. Babatshela ngefoni. Wena ukwazi ukuthenga ifoni ubafone. Cha, kwangihlula-ke ngoba ngumuntu obuya ephuzela lezi idakamizwayo ngoba ngilapha nje. Ezinjani? What kind? Utshwala into engishayayo. Bayasabe kahle ngesithuthi sakho, yabo? Yeah. Ususho into eziningi. Uqala ngasho indaba yengane asibele back enganeni. Ngoba ingane waba nayo sasele ekhaya ngisho. Waba nayo ingane yakhe yamuphi unyaka? Ingane yami mfethu ka-2004. 2004. Wawusafunda noma usuvela usuqedile? Ngangifunda u-8 grade 10. Yeah. Ngangifunda u-8 grade 10. Yeah. Ngithola uThabani intwana yami. Ngina number yakhe futhi namanje ngamfonela namanje. Intwana yami le. Intwana yami ngayifonela inamba yakhe ngiyazi la ekhaya ngoba ngangizwana noma wakhe. Ngoba uma wakhe wangixosha ngoba bangamaXhosa. Ukuxoshela. Mina ngumZulu. Hayi uthi wangixosha azizwananga. Ngoba uyena uwumXhosa mina ngumZulu yabo. Usho ukuthini ukuthi yena ungumXhosa? Exactly. Yazi usho ukuthini lokho? Ngicela ukukuchaza lapha. Yabo lo mbuzo ubuza mfowethu. Ngisacela ukukuchaza kamnandi. Yazi kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi lokho. Yabona mfowethu. Kukhona ukuthi umuntu ophile naye. Kodwa umazi ukuthi lo muntu lo umZulu noma noma uyimpondo noma umXhosa noma uyikhaladi. Ngeke uhlale nomuntu ungamazi. Ngifuna ukuchaza lapha. Umuntu ohlala naye uzogcina umazi, ugcina wazi yonke into azalela kuyona. Mfethu ngiyahluleka-ke ukuchaza kodwa ngoba nami mina into engizokuchazela eyi-1. Yabona mina ngumZulu. Lo mama lo kaThabani umXhosa. But asiqhathaniswanga yilokho. Lokho ngakubuka sengingedwa ukuthi into ezuthi singezwani. Lasembe kusuka khona lapho ukuthi uyena uwumXhosa mina ngumZulu. Kanti mina ngimeshela ngangingekho la. Hayi angiyafinisha-ke lapha ngoba into yasixabanisa ukuthi yena uwumXhosa mina ngumZulu. Mina anginawo moyo ngiyaxolisa ungathi sengiyanyalwa. Ngiyaxolisa. And then yini oyikhumbulayo ngakho I don't think ukuthi ngiyabona ukuthi uwumXhosa wena umZulu. Kodwa nathandana kimi nalo muntu. Isikhathi eside. Yini nje ongazi ukuthi mangabe ula uhlala khona manje uthi yazi ngiyikhumbula ngaye yabo lo because wonke umuntu mayithandana nomuntu kuba khona leso sikhathi leso simnandi. Sithi nje istory esimnandi phakathi kwakho nayo ngathi eziningi mfowethu ngicela ungakuvimbi. Ziningi izitori ezimnandi. Izitori ezimnandi ziningi kakhulu. Kodwa esihamba phambili makuthiwa mina ngiyozala uThabani. Yabo intwana yami uThabani. Yabo uThabani intwana yami. Mangiyozala yena. Yabo mangiyozala uThabani. Ayikho into edlula leyo. Ngoba wafika wayizala le ngane engakithi mina vele ngiyayifuna. Leya kwambuyisa ngithi nowambuyisa. Hayi finish. Mina bona mengizalele uThabani ngabona ukuthi useqedileke yena kahle ngokokwayo. Kodwa ngaleso sikhathi sasingakahlukani. hayi bengisacela ngibuze kuba yena Sorry webhuti wami, ngicela ukubuza mfowethu. Ingane nawo noma umndeni kanjalo uchaze nje. Yeah, all right. Ingane nginazo yini? Umbuzo. Ithi nguphendule. First of all, ingane anginazo ingane. In this whole world, angazi ngibe nengane. Secondly, ingane noma ukuthi ngeke ngaba nayo. I'm not sure ukuthi nginayo nobani. Go sorry bhuti. Webhuti. Ngicela yabo mina ngoba ngihamba nawe mina. Mina ngihamba nawe angithi uyazi kade sahlala nawe. Yebo. Mina into engifuna kuwena ngifuna ukuthi
sixoxa ngeqiniso ungathi mina uma ngikhuluma nawe wena bese usho ukuthi mina kanjani. Mina ngifuna ukuthi ungitshele ivalo ngaso sonke isikhathi ngoba ngihlezi mina ngikutshela amaqiniso. Mina ngitshela ungitshela mina uma ngikhuluma nawe ngisuke ngikhuluma ivalo. Mina ngicela ungitshele ivalo. Alright, yabona makuyingane anginazo ingane. Ngiyafisa bafo ukuba neyingane. Ngishadile. Manje ngicela ukubuza kancane ungaqhubeki. Yebo bhuti. Ukuthi ungabi nayo izingane kwenziwe yini umdala kanje ma. Mina ngimncane kuwena mangithi ngiyabheka iminyaka yethu. Yabo. Kodwa mina ingane nginayo. Wena uma ubheka kwenziwe yini? Ya, umbuzo omuhle loyo futhi. Ya. Yazi ingane ukuthi ngingabi nazo. Inkinga yomuntu ukusimoshela isikhathi empilweni. Ngadlala ngempilo Othandane yami. naye ekuqaleni. Hayi mina ngadlala ngempilo yami. Kanjani? Ngendlela ukuthi bengasiniki isikhathi sabantu besimame. Bengizamshela, ngithi ukumshela ngivume. Athi ukungivuma when I have to make check-ups and follow-ups. Angiphindeli kuyena. And then Masixoxa bhuti wami mina ngicela ukuthi ushayise isiZulu ngoba mina ngumZulu. IsiNgisi ngisibamba lapha nalapha. Mawukhuluma ngiyakwazi kodwa isilungu bese ngishawo you know this. yebo bhuti ngiyabonga. Kodwa ke awusazi isilungu? Yasazi but kodwa okwamanje ngicela ungishayele isiZulu. Okay. Asizwe lana. Mara say before Kubek. Where on your side now ngiyakubona namhlanje ngazi ukuthi ukhathele. Kube kwenzakalani so? Awusinikeze like breakdown because manje ngiyabona ukuthi ukhathele namhlanje. Yazi Awuyambona. akulalekanga at all akulalekanga. Akulalekanga because first of all indawo ayikho yokulala. Because indawo yokulala kumele ulale uma unemali yokukhokhela. Uma unganayo leyo mali awungeni kuleyo ndawo. And then imali yokukhokhela lapho kuleyo ndawo is 30 rands or 40 rands. Always. So ongitshele ukuthi umuntu ahlule i30 rands or 40 rands. Why? Because not everything comes the same as always. Things always changes. Ngithanda ngukuzwa mngani wami. IsiNgisi nami mina buyesengishaya. Kodwa mngani wami. Kodwa ngiyamasikhuluma nawe sobabili. Ngiyakuzwa. Manje awungitshele baba wami. Ukuwa ngifundisa isiZulu mina. Hayi akazi. Wena ukuwa wangicela ukuthi ukufundise isiNgisi. Hayi akazi. Uyabona ukuthi awukho fair. Ngiyaxolisa kodwa ngibengenzela ukuthi masixoxe ngoba isikhathi eside. Wena sithanda isilungu. Can you please drink your water please? Drink a little bit of. Lo muntu usenza isilima. Uyasazi isilungu. I feel like ufluent kakhulu kwisingisi and less kuSulu. IsiZulu sakho siqhamuka ngowakho original. All right, thank you for that question. I'm originally from Johannesburg. Johannesburg in Soweto. And then I'm a guy who's got a house in Limpopo. So I'm here for a living. And then Amakhaya wakho like the valleys under Amakhaya. Yeah. Amakhaya Like Suga Khona, where my family is. yeah. My family is situated in Johannesburg. Bonke babo. inkaba yakho yayenza khona. Yes, and my mother is awanqotshwa lapha. And then kusithembiswa kamathenjwa, meaning ngumkabatheli ngudlala. Ngiyakwazi ukuthi ngum-understand yabo. Kodwa uma yabo masekhuluma nabanye abantu ubuya akhulume elinye ilimi engalwayo. Yabo kodwa mekhuluma nami. Umngani wami ngithi. Say manje sokubuyela Umngani wami. Yes sir. uthi unendle Limpopo. Yini? Unomuzi noma unendle Limpopo. Yes. Ekaba yini? Lendlu lena it's a house ukuthi it's been built by my twin sister. And then what took Shona, I inherited that house. And then bekune istene ukuthi mina bengakha kusona. Bengakha i12 room. And then from there, because my past was bad, as a presenter I have to tell you the truth.
and I have to come out with my basic stories, yabo, or my basic livelihood story, yabo. So history sami behind the scene ukuthi mina bengisigebengwa. Yeah. And Aye. then ubugebengwa bami ngagcina I landed up in prison. Ngaboshwa and then ngapantita because I was convicted guilty. And then actually the interdictions were guilty. And then the conviction Kodwa nawe judge usukhuluma isingisi. Hayi ngiyamuzwa. no lo mfethu lona we have to learn. Umele ngikufundise Yabona baba. isilungu, yabona ukuzwa uyazi. Yabona la hearing. Hearing. Oh, hearing. Oh, my preference is if ngizwe ngiyakhuluma. Uyazi, makuthiwa ngiyakhuluma yiphi inkinga. Kodwa ngala hawu. Manje ngicela ukukubuza umbuzo wodwa. Okay. Yes my brother. Ukuboshwa kwakho, waboshwa for how long and for what? What a good question. I was still about to say that. That's why I'm saying what a good question. Ngaboshwa for 11 years. I was incarcerated for 11 years. From 2008 up until 2019. I was released in 2019. I was convicted of which I wasn't the perpetrator. My friend was the perpetrator, of which I've been reprimanding him. Bengimkhuza njalo. Ngihlezi ngimtshela ukuthi bafo musukwenza kanjalo. Musuku treat abantu kanjalo. Musuku ukusenza ungathi uyibhoza. Already we are bosses. Ukuzwa ba. Abacala wakhe. Yes, ngafela amacala wakhe. Uba. In a way ukuthi those people bonke labo ukuthi beba witness lela cala. Ubani wathi umkhuzi? Ba ukuthi Kuze kahle kuze. Cha ngithi ubani wathi umkhuzi sokuyisikhathi. umngani wami. Mina ngingamazi mina. Yes. Awumazi ngoba useLimpopo. Awungazi ungixoxela. Yes. Ngiqhubeka. Ukuphi ijele? Okay, ngiqhubeka. Ejele la khona bekuswe enye indawo bathi kuse eLimpopo eLibwahomu. Yes, ePietersburg. So this guy, I went from Sishiru. Sishiru is another town. And then went to Libwahomu for another case, of which Beng and I, we were together on the case. So this guy, it was a minor case up until this guy perpetrated a major case in a way which we got stuck in prison. Yeah, he was stuck already. Lamacala lawa awangenele, they were too much for him. In a way ukuthi bagcine bamsentence. He was saying ukuthi yena he had no hope. All those things obakazenza. Oh, it's one of the things ungifuna ukuadvise abantu ngazo. Lose no hope. And then ungasitsheli ukuthi izinto zizoyenzeka ngalondlela zingakayenzeki. Because that guy, what yena uyokhetshwa i-life sentence before it can even happen. So that guy was very extremely dangerous in prison by then. Why? Because he lost all hope. Telling himself ukuthi ngiyogwetshwa i-life sentence for the particular case ukuthi we perpetrated. But I wasn't with him. He was with the other guy. And then we are courting ngesikhathi sakhe ngiye-courting naye ngesikhathi sethu. So the guy is called Mngani wami, ngicela ukuvula mngani Yebo wami. bhuti. Ngicela ukubuza mngani wami. Mngani wami, lezi itolo ey'ngaka mngani wami. Sengiphile kangaka mngani wami. Mngani wami, iy'ndaba ey'jule kangaka mngani wami. Awusangixoxeli ukuthi wena ukwahlala nabantu kanje. Kodwa ngeke ngakutshela. Mngani wami. Ngeke ngakutshela ngathi Awungitshelanga. ngeke ngakutshela ngathi ukuboshwa ngeke ngakuboshwa angaze ngikutshela. Oh, ayi ukwangitshela kodwa. Yes. Mfowethu, Ukuboshwa yabo, ngeke ngaboshwa. And then okay right. Yabona kwanamhlanje ne? Yeah. Kunenjabulo elethwe wena. Asibongeni baba. Sibongeni. Phela mina yazi ngulethela injabulo yani imali angezi ngifenga. Imali doesn't bring okay, it Ntwana doesn't yami, buy ntwana happiness but yami. it brings happiness. I will lethela injabulo vele ngemali. Yebo bafu. Manje le mali uyithola phi? Imali phela Ngiyajabulisa ngiyithola ngayo. ngukho.
Oh, kumlenze. Ngitshelile emlenzeni. Nje phela ngathi Sidla imali emlenze la. lalela sidle imali yomlenze. Eh. Imali yomlenze izama ukuthi ngithole ihlobo mina ihlobo angisenazi angithi manje ihlobo ziqhamukela nje angithi yabo nje ngihamba ngeyamani mina Wayenza unazo ihlobo kodwa uyazi ekhaya kunezingane nabafowenu kodwa manje ukuboniseka awunazo. Yazi ay. cha That's why ngithi umuzo lo uzolo. ngiyawuza Ngiyavele ngisho kanje. lo mbuzo right ebabuza yazi ukuthini yazini abantu yazi umndeni mawumkhulu yawazi umndeni omkhulu mina ngasemakhaya yazi umndeni wakithi mkhulu ngokuthi la ngiseThekwini ke angeke ngikwalekiseke ukuthi kanjani yabo kodwa bona mina ukuba nithiwa ngineyihlobo zakhe ngabe kade bangilanda ngoba wepwethu bakhona obaba yabona abengithi izihlobo engiyishoyo obaba omncane abakwethu engizalwa nabo ubhuti wami uDenja uSizwe ubhuti wami uma wami ongizalayo baba wami Basekhona bonke noma nobaba bakhona. abasekho nje ayindesiwayo mina ngithi mina ngineyihlobo ngoba abantu laba ngithi abakithi labantu laba akubona bakithi Awu. ngoba Awu. transition from ukusuka ekhaya uhlala ekhaya yes uzohlala emgaqweni ngiyabonga wangibuza umbuzo omuhle futhi lo mbuzo lo unenansi akhona lalela kuyo uma wami uyiwele mina ngizalwa yiwele mina Ngiyabona into yobuwele ngazi uthe unosisi oyiwena uma wakho The late well, yeah. yabona mina It's a connection. uma wami mina uyiwele uma wami ngasuka ngaye kwaNongoma awafikela eweleni lakhe angifaka emzini wakhe ngithi angithi yabona ukuthi abantu ababodwa labo ekugcineni umama wami eseshonile umama ushonile ngithi ekugcineni umama eseshonile lezi ngane engithi mina bafowethu zangishintshela zangikhulumisela iplate iqanda ukuthi ungathosa iqanda mina ungangithoseli mina uthosa iqanda mina Oh, my brother, sorry. Bakuchintshela inuish mana. angizwe Ngendlela awusazi isilungu. hayi Wena udlala ngempilo. Kulungile asikubeke. Bakuchintshela kanjani? bangishintshela Thank you, ngokuthi my mina ngangiphuza utshwala kakhulu mina mangiphuza utshwala kakhulu ngibabhedela mina bengibahlupha lapha umama engasekho Abachintshanga, manje ubachintshile. babengitshela umama Yes. esekhona ukuthi wena njalo asihlangene nawe sihlangene noma wakho yayizwa leyo obhuti bami abafana nami ngoba bazalwa yiwele likamama ngithi kodwa umama mayeseshonile bangishintshela laba abhuti bakabazalwa uma wakho ngobona bakubona labo abasekho. bashona bonke labo Abasekho. uDenja noSizwe bashona Sekusele wena wedwa kuma wakho. kusele mina ngedwa kumama mina kodwa bengayitshela ukuthi ngisele ngedwa ngoba ngitshela ukuthi naba labazala yiwele likamama bangijikela ibhadi ukuze ngihlale emnyango Yeah. uphuza kwami ukuqala ukushaya utshwala kakhulu ndolenza leyo yakulinda lapho baba mina ngangijabulisa ngithanda intombi kahle yimina engaqala ukubheda kulaba sefolweni laba bazalwa yiwele likamama yimina engaqala uronga ngoba mina utshwala ngaphuza ngifunda usanda 2 mina utshwala Wow. esekhona umama Wow. wangithi And how old are you? manje 42 years But at the age of standard 2, kusho ukuthi undoda. Awusichambela manga umntwana uyazi. wami Yazi usichambela manga. At the age of standard 2, wena bosuphuza utshwala, bebaza kushaya kakhulu abazali ngaleso sikhathi. mina bengiphuza utshwala ngifunda 2 yazi bengiphuza kanjani ngafuna ukuchazela Yebo. utshwala bebudayisa ekhaya yazi utshwala budayisa ekhaya yazi phulaphula bugaywa ekhaya buyadayiswa Oh, wena wacala utshwala buyadayiswa hayi ukuthi uzonikwa mina ngithi ngizofika ngibutshotshwe kuseni ngafunda kanjalo-ke mina utshwala budayiselwa bugayelwa ukudayiselwa abantu mina ngiyavuka ekuseni ngithatha utshwala ngifake esigubhini shone kuzaneni emgaqweni Lana sibuyele la manje ekulimaleni kwakho.
walimala uthe ulimale ngamuphi Ngalimala walimala la. kanjani? Ngalimala 2002. Ayimnyango sawukhumbula. Kodwa ngalinyazwa i-truck. Ngangiphuzile I-truck yonke. i-truck. Ndoda musu wena bomele ufile wena. Cha, i-truck mina bengizenza ukuthi ngonqesta. Umgwaqo mina i-robot bengalilindi i-robot. Noma ngifike e-robotini ngiyanqamuka, mangifike ngiyanqamuka. Kade ngidake utshwala. Ngase ngithi ngavele ngawaphatha. Lavela ngishaya-ke i-truck langifahla. eDalton La kufahlaza kanjani? Can you explain that? Shothi mina ngawa shothi ngawela ngaphandle komgaqo sekuthi umgaqo ngiyawushaya yabona sekuthi umgaqo ngiyawuqeda sekuthi ngiyawuqeda umgwaqo kanti ngizowa ngaleso sikhathi Usuvele uhlala eThekwini. hawu kudala kade eDalton. ngahlala eThekwini ngahlala la eThekwini mina ngisaphi Uhlala kwamamkhulu mamkhulu wami ngihlale eWilling la nangu umfana ngimfakazela uyazi So wena usuke ekhaya vele usuhamba nge-wheelchair. Usuke ekhaya uzokuthi uzohlala. hayi kwaNongoma la Mina efolweni. yebo Uthi usuke ekhaya Yebo. usuvele uhamba nge-wheelchair. ibona bangilethe lapha esibhedlela bahamba ngey'moto banayo yonke into manje lwakazi lutho ngeke ngitshela ukuthi mina osisi bami mina bahamba ngey'moto yabazemfana kodwa yini eyangigqosha ekhaya ukuthi abangiphathanga kahle ngokuthi bangikhombisa ukuthi mina angizalwa nabo yabona into engikhipha laphana mina i-one into engikhipha laphana mina ukuthi bona bangivezela ukuthi bona basesayidini mina ngizalwa umama lo wami bona banoma angithi amawele lawo barishi strong kodwa mina ngihlala emgaqweni futhi ngineminyaka ngihlala emgaqweni kodwa bekhona bona manje mina mase ngilimele sefanele mina ngibuyele kubona Buti ngicela ukubuza. Lamawela uthi barishi. ayibarishi kakhulu Amawela kini? awu hayi abakwethu bazala iwele likamama Iwela la mama. uyabazi Ba amakhazini wakho. Buti. Ngoza lana. Ngiyacela kancane ngenhlonipho enkulu. Kunjani? Kunjani bhuti wami? Kunjani bhuti wami? Sisekamereni lana. Ikamera ekubukile lapha. ngambuza Nayi ikamera. la kwakhako mama Buwa wewe ukuthi sisekamereni lana. uyabazi ngingasondela wathiwa ngibele eceleni Bokwazi ukuthi lana siyashutha. Bongakwazi njengoba ngikuzwa ukuthi ngikubingelelile akunankinga. Uyazi bhuti wami bengicelani? Bengicela ukuthi uhlale lana ngaphansi kancane. Njengoba akufaka lana endabeni. Yayizwa lonto. Manje bhuti wami ngicela ukuthi ukubuza umbuzo lana. Uyamazi lo bhuti? Lo bhuti lo yamazi. Umaze laphi? Efolweni. Nibuya ekhaya lodwa. buza ukuthi ngimazelaphi ngiyakutshela sisuke ekhaya elilodwa ngimazela ifonini nginekhaya lami unekhaya lami Uphuzile bhuti? Ukuwaphuza njana kancane? shayiso-ke into encane Ukushayisile. Okay. Uyazi ngibuzelani? Ungadinwa. Ngikubuzela ukuthi ngingakwazi ukuthi ngikuphelele inhliziyo. Ngiyazi ukuthi ngidila nomuntu ukuthi kancane ukuwathinta. Yayizwa lonto. Ngoba lento iyachintsha umuntu akithi ke lapho nalapho. Lapho nalapho ichintsha umuntu ungadinwa ngithi bhuti wami. So ubhuti lana uyakufaka endabeni ingakhoze ukubizile ukuthi sikufake la emakhamereni. ubhuti bengiphila naye bafethu umdala nginganga Siyabonga. lelokishini efolweni Yeah. kulele khona ase-South Coast emthwaleni Wena. isikole ngisifundile efonini Yeah. primary high school Okay. Bathi wena usuhlala kuphi manje? Uhlala besihlala ndawonye ematendeni Yeah. namanje ngisahlala khona uhlala khona ematendeni. Kukuphi lapho emathendeni? ngichazele ukuthi kuhlala abantu abanjani Opposite South Rosani. Can you give us a direction ukuthi indawo yakhona bathi kukuphi? kuhlala abantu abantu abanjani aba-homeless Kula bathi kuse Jewish. yebo ikhona Emva kwe Southern Sun Hotel. yeah Sibongeni iyayazi lo ndawo. I know that place. Nawe manje awusahlala ekhaya nawe. yeah Nawe usuhlala homeless nawe.
Yebo. hlala nawe uyangazi owangakithi nje mina uyangazi lo yabona ngoba ngithakambizi lonazi yonke impilo yami angifuni ukuthi uma ngikhulume ngase manje khona iyamanga engiwashoyo Bafo yini uyaziyo ngempilo yakhe? mina ngisuka eFoli uyazi ukuthi mina ngafika inkinga kanjani ngitshela zona phela engeke ngikwazi ukuyiphefumula yabona No, like yena akasiphefumuli naye angithi. Lokho Wena okwaziyo khuluma into okuncane oyaziyo nje, ngami, ngithola. ngami. Okuncane okwaziyo, lokho angakuphefumulanga. into engiyaziyo Okuyiqiniso. ngaye mina inkinga yokuthi lo mndeni ebehlala nayo efolweni umthatha eze ukuthi abazalwa ndawonye yayibona lonto ekutshela Okay. bengazalwa ndawonye nje manje njengoba ehlala emgaqweni wabona isimo asikho kahle edladleni manje njengoba esekulesimo akusona sebezama ukumsondeza eduze kwakhe Oh, for ukuthi badle imali yakhe. lapho ke Ubani lo afuna ukudla imali yakhe? ifamily yakhe le behlala nayo. Ubani specifically ngoba uyishilo le ndaba. Sifuna ukwazi. nazi kanjani ukuthi bafuna ukudla imali yakhe Exactly. sebefuna ukuthi abuyele ekhaya Ukutshelile? Wena phela ngendlela engitshena ngayo wazi kanjani bafuna ukuthi bafuna ukudla imali noma sebefuna bafikile esibhedlela angithi bafikile esibhedlela mina ngilimele bafikile esibhedlela ngilimele bafikile ufikile ngemoto ingane yakwethu lo mfana ngoba echaza ingane yakwethu kodwa ezala ubani mina ngwakabani ngwambuyisa bona bangaba abantu bangakwaZulu yabo sihlangane ngabani sihlangane ngomama oma bethu bangamawele so manje mina manje basebefuna yazi bafunani manje bafuna manje ukuthi mina into zami iphelele abafethu baphelile mina akekho umfethu ekhona manje bayazi ukuthi mina yonke into eyenzekayo Hayibo. izophelela kubona amawele phela lawo abuyi bayazi ukuthi yonke into eyenzekayo izophelela kubona and mina ngeke ngivume mina ngwakambuyisa-ke mina angisiyo wakaZulu angisabo kodwa bona ngendlela abenza ngayo bangithatha ngale ndlela ukuthi fanele ngivumele ukuthi mina ngizwe bona yabo ukuthi bona ngoba nakho omama bethu bangamawele angithi omama bethu bangamawele angithi kodwa kade bayakwenza ubuhlaza umama esaphila so mina ngeke ngisabuyele emuva Kancane bhuti. Ngicela ukukubuza umbuzo. Njengoba uthi umndeni ufuna ukuthi wena uzwe ngabo. Uchaza ukuthini? Ngichaza Ngoba ukuthi- kunento ukuthi mina ngiyayizwisisa, kunendlela engizwisisa ngayo kodwa angifuni ukuthi ngiyibeke ngaleyo ndlela. Akho usibekele yona. Uchaza ukuthini? ngichaza ukuthi mina lo labantu abaziyo yazini bangilande esibhedlela ngikade ngahlala emgaqweni bekhona We. sebezongilanda emgaqweni ngoba Mawuthi kukade bekuyisikhathi esingakanani mawuthi kukade. Bokukade uhlala emgaqweni angithi Awu, awu, awu. manje bekuyisikhathi esingakanani? awufica mhlawumbe ade bekuswela the time ade ufuna ukulala Ya. ngangalimala yabona Ya. ngangagwazwa la ngaquleka ngashuwa yibo bonke abantu emgaqweni yabona ngashuwa yibo bonke abantu emgaqweni base bathola umuntu ozobafonela efolweni wabatshela Ukuza kwabo esibhedlela awuboni ukuthi mhlambe bebakunika isupport and mhlambe bebangakutholi njengoba ula emgaqweni. Awuboni ukuthi mhlambe bebakusupport? bafonela ngilimele ngilele phandle komgwaqo kodwa abaze bese baneyimoto kodwa abaze bese kimi manje sengiyaza ngibona mina kuba nakho no hayi kuyazwakala no Kuyazwakala. asisiyeke Kazwakala ehlisa umoya ne? Ehlisa umoya. Bese ngabe bekungasinhlozo ukuthi usukuthinte bese ukubuza nje ngoba besifuna ukwazi. Singenelele kakhulu la ukuthi sukuthintile. Kodwa ke sifuna khona lapho la uthinteke khona ngoba le story lesi esisenza lana sifuna izitori zabantu abathintekile. People who are touched, lives that can touch other people batshintsha eziyimpilo. Yes. So bhuti wami, yes ngiyaxolisa. Yes my brother, can you say something? yo no but history sakho ngiyasizwa sibuhlungu kakhulu Yes. akubukeke ngazi ukuthi walimala kanye uningi nje bese sokuningi osudlule ngalimala kanye ngashayiswa itruck one time yabona njengoba nginjena nje ngashayiswa itruck kanye mina One- kwaba khona na njengoba uthi sikhona oh la ngaphezulu ngagwazwa yeah bangangilanda ngilele phansi bangangilanda laba bantu inithini nabakithi
akubona bakithi No, ngiyabuza. bangangilanda ngikwaziwe ngifile ngiqulekile ngaze ngathola imoto idlulele eceleni befonela baziwa ngathiwa hey wozani lona la ngomfona wakini usegwaziwe la ufile la abazange ukuzongilanda kodwa sebeza manje esibhedlela bafike bangitshela ukuthi hawu ngeke uphinde ubuye kutshwala usulimile kanje usazoba nemali eningi. Yeah, no, ayazwakala futhi. Mhlawumbe manje ake sixoxele izitori ezisoft-ke manje ngoba ngiyakubona lesi sesizwile. Hayi sengigulise Ake sixoxele ezisoft inyana. So kuhamba kanjani manje? Where are we now? Yabona manje impilo yakhe ihamba kanjani? manje ngihlalela eminyango manje into engihlalisa eminyango nabangani Yeah. impilo vele ngilimala nje ngangivele ngihlala eminyango ngithi so impilo yasemnyango ngayazi ya so manje angisafuni ukuncenga umuntu ngicela umuntu Wena ufuna ukuncengwa ungafuni ukuncenga umuntu. ngiyazi ngilindeni kuba hayi Ufuna ukuncengwa ungancenga umuntu. Hayi umbuzo nje. Friendly yabona into question. sengilindile asengilindile futhi mina sengilinde ukuthi ngithole umuntu ozongithatha ngenhliziyo yakhe ingane nginayo indala kabi uThabani ingane yami ina 20 years mina futhi leyo nto sike siyikhulume nami naye uthi bra wami kulesimo kusona angathi ungakuthola umuntu wesifazane oqondile ongeke aze ku-undermine kulesimo kusona yabo leyo nto ozokuthatha kufaka enhlizweni yakho nawe umthathe njengomuntu oqondile njengoba usho angithi uyamuzwa namanje uthini uthi uhalela umuntu Manje wait, ngicela ukubuza sorry sithini. Yes brother. Because uhola pension angithi. And then imali leyo yokulimala usuyitholile noma kayitholi? hayi hawu sekude kabi lapha abameli bangitshela ukuthi kusazophela lo nyaka ozayo phinde kuphele lo munye So ngale mali yepension awucabangi yini ukuthi mhlambe kuzokubeka ethubeni elingcono lokuthi uthole umuntu uma ngabe mhlambe ungayimuva out of course manje usuthola imali imali yepension is around 2000 malini 2600 awucabangi ukuthi ungathola mhlambe indawanyana ethe ukuba decent kancane ngisho ukuthi la uhlala khona kukho decent kuzokubeka endaweni engcono ukuthi uthole umuntu because manje vele umuntu noma uthi uyaqhamuka mayeza ukuthi first uhlale emgwaqeni kuzoba naleyo nto even though wena uthola ukuthi njoba sengikhulumile nawe ngiyakubona ukuthi umjito right umjito great yabona awucabanga ukuthi mhlambe ngale madlana encane oyitholayo zama ukuimprove kancane uthole mhlambe indawo la uzokwazi ukuthi le ndawo manje stable uhlala khona naku yabo mfethu omthiza ngiyambona ukuthi ugcwele ngawe mhlambe kuhlanganisa ukuthi ake sithi ukuthi kancane then ukuze siyibeke ethubeni lokuthi kube khona umuntu esikutholayo because manje mawuzothola imali 2.6 uthola ukuthi uyaphuzwa yabo leyo nto uphinde uphele umuntu ngeke aza kuthathe serious naye mayifika kwena Amen. wesifazane uzodla imali adlule uzodla imali uzothola futhi umuntu yabo kanti nami uzokhombisa ukuthi I'm trying to pull myself out of this situation yabo leyo because kufanele kube khona effort oyifakayo efuthi ngiyaxolisa ukuvila yabona imali mfowethu yabona mangizohula le mali ngiyaqala phela mina ngisahole kathathu ukahle kahle ngisahole kabili ngizohole kwesithathu manje le mali lena ifuna umuntu oyaziyo mina phela ngiyaqala ngithanda kuqala khona ngisahole kabili mina ngithi ngihole kwesithathu le mali lena isangiduzula ukuthi plan yayo ukuthi akwazi ukuthi ayisebenzise abe nama-techniques akakabi sabona ngathi nalo mina kufanele enze ngithathe kanjani yazi iningi izinto engicabangayo ngale mali but ngiyazi ukuthi khona iy'mali ey'ningi engizoyithola but lezi mali lezi kuyenzeka ungayitholi uma uphila ngithi thole sebeyidlile abantu phela awazi ukulindela imali enkulu le uhlulwa yile ncane yabo ukuthi sikwise page la so baba wena uyini mangabe nixoxa nawe ukuthi mhlambe uyamnika yona lezi advice because manje le mali le khona abantu abasebenzayo the whole month beholde the same 2000 ngizokuphendula bhuti i-advice engingimnike yona kule mali encane asayitholayo ukuthi bra wami ngihalela mina uthole umuntu wesifazane oqondile o-straight yabo hayi umuntu ozoza kuwena ngoba ebheke iphakethe lakho yabo umuntu ozokufaka endleleni into esike sibhekisane nawo yileyo kuphela yabo lo Kancane nawe bhuti ngenhlonipho enkulu. Lo muntu wesifazana uyomthola phi
uyomthola kanjani? uNkulunkulu ozoqhamuka lo plan. Amen. Uzoqhamuka lo plan uthi umqhamuka kangeke ukuthi uzozanyelwa yini. Amen. Ozibonela yena baqhumana amagazi uNkulunkulu. Ngiyabonga ukhulume kahle. Sukuma lapho. Kodwa ngiyaqala ukukhuluma kahle. Akunika yona. Yamahala. Ngiyabonga. Hlala phansi futhi. Ngiyabonga, yamahala futhi. Okay, mhlambe ke must move guys. On a normal day ke. Yeah. Ngifuna ukunderstand ukuthi on a normal day. On a normal day, mangabe ni hlela kithi namhlanje Saturday. Sikhipani nihlala la emgwaqeni, abantu abaningi bayanibuka, bayanijaja. Awunginikeze nje usuku olunormal ukuthi if kwenzakalani ukuba wenzeni ekseni kanjani. Ngicela ukuphawula. Yazi usenzani? Masivuka ekseni siyavuka. Mawuthanda ukugeza uyageza, mawungathanda ugeza. Nasi stool. Thank you very much. Yabona la emgaqweni abantu abaningi esithanda babagezi. Akugezwa lana. Uvuka siyohlala la eBhishi sizame ukhangeza kubelungu. Abelungu baye beqhamuke sometimes basinikeze u2 slice. Yabo, mawuthathe lo 2 slice uyazi ukuthi uzophinda ushintshe impahla, uphinde ubuye, uphinde uthathe lo 2 slice lo. Wenzamani lapho uzama ukuthi uthole ukudla okuthe xaxa. Ukudla thina siyakumukela. Ubukudla mfowethu, yabo mina impesheni ngiyayihola impela manje sekuna 2 months. Kodwa ngeke kumele ukudla ngoba imali yempesheni incane kakhulu ngoba mina ngizane mina. Uthabane mangihola imali, mangihola impesheni mina ikuzana u1000 ngiyawuthatha ngokufakela kuyena. Bese kusala le mali. Mina ngiyaphuza ngiyadakwa mina ngiyamhlaba heck. Mina ngiyaphuza. Slim too much lo bhuti. Phela yazi udingani, udinga support. Utwami ngicela ukubuza umbuzo. Are you sure about that? 100%. Ungazi kahle wasefolweni ke lo. Are you Yabona ke saying lo. 100%? Ungazi la ngazalwa khona. Kancane bhuti. Abangani manje uthethe uhlangana nabangani abarong, abangani babhayizisa imongo senento lepakethini. Abangani bazofuna ukhipha lo ukhiphile. Akekho umngane ozomtshela ke bra wami valela manje. Umuntu wesifazane uyakwazi ukutshela baby asenze kanje na kanje. Umjita angiyazi akutshela yeke ukuthenga utshwala yibona. Hayi ke lutho. Futhi akekho ngisho yedwa owangitshela lo. Njengoba ukhuluma la eThekwini la uyothola phi umuntu wesifazane? Because most of the people ukuthi basituated la eThekwini abushoshoba, amaphara, and then abusinawana. Akukho njalo? Cela ukubuza umuntu wesifazane Phurazi. Yes. Angithi uyazi ukuthi la umthola khona usokumthola emhlabeni kaNkulunkulu. Eh. La izomthola khona noma ekephi la izomthola khona. Lo mbuzo ongibuza wona awungeneli kahle. Umuntu wesifazane umthola noma ilaphi ayizomina ngisho. Kodwa sinawane whatever kanjani noma ukuthi amagazeni connected. Yes, ngiyabonga ngalokho. Manje njengoba ngibuza ngesinawana, ngibuza nephara, ngibuza noshoshoba. Uyayazi inqondo yakashoshoba ukuthi njani? Ngoba bacishe bafana. Bonke bacishe bafana. Bayenza izinto esicishile zafana. Uke wabona ushoshoba ahlala nomuntu. Ushoshoba baba. Ushoshoba. That's ushoshoba umuntu ohlala umuntu ongenanda ushoshoba yithini? Yithini? Yini baba? Ushoshoba yithini? Ushoshoba kodwa. Ushoshoba yithini kahle? Ushoshoba it's a person who doesn't have a place. Akana ndawo. Yeah, but why wena wenza ngathi ushoshoba ngoba nani vele ndihlala emgwaqeni. Why wenza ngathi abantu abawushoshoba babi barongi yabo Yayizo le mbuzo ongibuza wona umuzo lapho ukuthi ngiyobona ngathi ngiphendule ngentene. Uyazi why? Indlela ongibuza. No. When uyayibalekela. Demand wena otsho. When uyayibalekela. I didn't even know lelo gama. Yes. Yabona. Yes. So because that was my next question ukuthi because I know ukuthi ngihlala emgwaqeni. Yes, sir. And I know I want to bathi Ushoshoba ungalegama ongalazi ushoshoba awulazi lo. Angilazi igama engazi ngalo ebengithi abahlala emgaqweni. yabona ukuthi abantu babuye banibize ngamaphara. Amaphara. Amaphara abantu ababhema unga sibhema unga thina. Kodwa umehluko phakathi kwashoshoba nephara. Yes. Yebo. Nosinawana. Ake? Yes. Ababhema unga We sibhema. need 3 names. This is Nawana and Kodwa nalabo Dandani. ababhema unga
nabo kodwa bayayidinga impilo akusho ukuthi nalapha Ngabe ngifuna ukubuza mina ukuthi bona abana abazali bafana nathi yes. Yabe ngifuna ukubuza wahlala nabo la eminyango nifila kanjani mangabe nizwa amagama anje labo njengoba nathi sizile la ngoba we understand ukuthi niyabantu ninezitori kune-background yabo siwazi sixoxa kanje because ufuna abantu be-understand lokho. These people are people yabo akekho umuntu ongavele uvuke ekuseni ekhaya abese be-right. yabo loo nto Amen. kusuke kune-story behind Amen. ile bezama ukuyiveza Amen. nto ukuthi everyone got a story yabo Yes. so yingakho sila but ngifuna ukwazi ukuthi how do you feel uma ngabe nizwa abantu benibiza ngala magama without Hayi, akunakinga. ayikho inkinga Siqale ngawo hayi bafana siqale ngala. Asiqale ngayo. lalela umuntu ubekubiza ngento oyiyona mfethu ungakhalela Wena ubhethi. umuntu ekubiza ngento oyiyona mfethu angithi yabona yazi ifikisa lephi Yeah. angithi yabona ukuthi yabo mina nginayo imali yokubuyela ekhaya Yeah. noma Awunayo wena. Wena yakhe ndaba ngifuna unayo imali wena. Wola 2.6. Mawufuna ukuya ekhaya sigagibela kusasa. Lokho Exactly. kufanele sibe honest akithi mfethu. Exactly. Kanjalo ukuthi uhlakaniphile akufanele sigwehlise ukuthi sibe honest. Unayo imali lo muntu. Ayathi ufuna ukushaya ibhasi maqedwe khona nje bezohola. Ngayishaya ibhasi futhi. Yabo lo. hayi angikwazi ngivele ngithathe yonke le mali ngifake ebanganeni ngifake utshwaleni Okay, nayo ke problem. Akukona ukuthi inkinga awunayo imali. Alright, say wena ufila kanjani uma uzwa abantu benibiza ngamagama kanje? Yeah, in every city and every area kunamagama ahlukene. Mina mangifika lana ngahleka kakhulu bathi umuntu ohlala emgaqweni uyishoshoba. Yazi ngahleka kakhulu ngathi le gama leli bathoda aningitsheleni. Manithi ushoshoba nithi chaza ukuthini? Bathi ushoshoba umuntu ukuthi uhamba lala noma kephi. No muntu ushoshoba. esibare Ya uhamba lala noma kephi That's right. and then babuya mangihlele nabo bathi phara. Babathi phara ngiyababuza ukuthi what is a phara? Bathi phara ilaba ababhema ama drugs. Ngabashela ngathi no guys. Iphara. Iphara is this thing abayibiza ukuthi it's a bathini? Parasite. No, parasite. Parasite. Yes. So babiza le ngane zangakithi ukuthi that parasite. wata wayicula leya ngoma Ama parasite. Ama-parasite. Yeah. Yabona abantu athi bagqoka ama parachute. bonke abantu Bafuna abagcolela ukundiza. abafaka ama-parasite Yes. wata Yes, wayishaya waza wayishaya ngoma. So now asizwe ngawe futhi. Yeah. Wena ekhaya kuphi sefolweni? Se-South Coast kodwa ngisefolweni se-South Coast namakhaya awu-2 yayibona le gama lepara ngithi kulona lo point le gama lepara liyangishintsha kakhulu kwebhurazi yezwa lingishintsha ngoba yazini angibheki ma-drugs mina Lokuchinja mawuthi lokuchinja usho uchaza ukuthini? Awu mawuthi lokuchinja uchaza ukuthini manje lokuchinja? ulalele phela Lokuchinja yini? Lokuchinja i-attitude, lokuchinja isimo. Uzukhamba mfethu. akuse lalela akuse lalela efana usefolweni lalela akuse No, hayi Hambe, singapheleli hambe, inhliziyo. phela bengabizwanga Ushilo ukuthi sengabambile, no problem. Kodwa nawe uyamcina nje. Phela umfethu umuntu amnyeka. Kuda yakho. My brother, can you come back? Bese yalo kuda. Besicela ububuye. Sokuqalile ingqala mfethu. Stay. Tell us suppose. Okay. Oh, wena uzokona iy'nto zami wena yabo wena ama-questions akho ubuza phela ngihlala ngibuza uqala ungilinde ukuthi ngithini usondeza imic ke. Budazi le gama lepara lingishintsha kwisimo engikusona yabo bengisipana mina Budazi ngihola 13,000 ngisipana Impala Mine eNorth West yabo lonto ngabhayiziswa ukuthi mangiholila ngiye eSpanini yabo lonto ngibhema i-drugs ekuthiwa i-3 Star yabo lonto nakhona ngiyifundiswa iCherry yami yomntwana yabo lonto ngabizwa ngegama lepara ngilo ngiya ngeScale yabo lonto i-school mine lo ngatsenda ngabhicklist ngisalinde manje 5 years uphela u5 years uphela nini 24 March next year I'm go back to graph understand nakhona ngothi ngiphindele eSpanini ngihambeni i-school mine ngicheckwa amadlebe ukuthi asezwe ngicheckwa amehlo ngicheckwa inhliziyo yami ukuthi isashaya ngale yandlela yini bishaya ngayo yabo lonto mangifika ke la ngikhulele khona eNatal bizwa ngepara ngingcoli ke mina Budazi ngimtshele lo muntu ongibiza ngibuka la Budazi ungani mangihlala emgaqweni ungibiza ngepara ngilona ipara angibhemi ma drugs ngiclean noma ngihlala emgaqweni mina Budazi
manje sengihlala lapha ematendeni ngiyakwazi ukugeza yabo lonto igama lephara ngilithandi-ke Boras. So maybe last question. Kanti usubuya why ungayanga eSouth Coast kama ukuthi indaba ye-blacklisting? Ngaye edladleni ekhaya. Ngaye right edladleni ekhaya. Banginazi inkinga mina. Unowatekisi kubowa lona igcwele. Gwele inhlanya iyahlanya nayo. Sinalento isithembu. Kuthi khona indlela singayifuni. Kunemfihlo engeke ngikutshene zona-ke. I understand lekusho. Mina yazi ngendlela esengibone ngami mina sengifundile mfethu. Mina sengifundile ngwabonile amaphutha ami. Sengiwabonile amaphutha ami. Seng 100% manje manje lapho sengiyazi ngiyowenza u1 no2. Ngoba into engikhalisa inyembezi ubona ubra wami kade ngisipana naye esaqashwa ndawo ngisenza ama medical senze eseyama ngemoto esedonse imamasi lakhe ngibonazi ufro yakhe mina nginalutho. Yonke evengiphathisa ngestress. Lo mfethu into engimkhalele yona mina ukuthi athole umuntu wesifazane. Ukuthi unjani uthando vele nenkinga phela umdala. Umuntu uyathandana naye uthandana naye kodwa inkinga ezoba khona egcineni ayibona. Alokhu uthando lungena inkinga. Ubuthi input. Bengithi mina uhulumeni akakasebenzi ngendlela efunekayo. Uhulumeni kufanele mayewazi ukuthi abantu bakhe abazi abantu bakhe ababhema idakamizwa abazi abantu bakhe abangabhemi uhulumeni umsebenzi wakhe lo yabona nje ngoba kuvotwa nje sivotela i-ANC na mina ngeke ngiphinde ngivote emhlabeni ngoba i-ANC ayikho into eyenzayo kade sasivota kodwa ayikho into esiyitholayo. Ngicela ukukubuza Phumlani, ngicela ukukubuza. Manje if uma ungavote, does it make any difference or not? Uma wena ungafaka ngevote yakho. Kunento ukuthi iyachinja or kunento engachinja. Ayikho. Uvotelani ke? Manje kungani ungavote ukwazi ukuthi ayikho into ukuthi uyayenza lapho. Usuka uwenza inhlozo yani. Manje usuka uthi uzwisa bani ububhlungu wena or bobona kuyisikhathi ukusuka embedeni wakho uhambe uvotela into kuyisikhathi ukuvuka isikhathi ukusuka kini uhambe uyovotela imsangano kuyisikhathi umuntu owesikhathi ke umuntu osazi isikhathi ngeke asithembise isikhathi esibhedayo. Manje utshele ngoba iANC sakhula nayo iANC yasenzela into eyiningi namhlanje ibeach leli sala akwa iANC namhlanje imisebenzi le ikhona iANC manje uthini ke ANC yazi ngithini ke lapha fanele ngabe sinema bridge amaningi kakhulu kunaleli fanele ngabe sinema bridge amaningi ke fanele sinema bridge amaningi ke kunaleli olibalayo wena fanele abaningi kancane Mr. Phumlani sengiyakule gama kutshena lona ukuthi nawe khona into ongayiboni ezenza iANC phela iyakhwabanisa Boras umdala kunami ngo18 December 14 lento akutshena yona iyona ngakasevote mina manje wona ngizongazi iANC uyayibeka phezulu epromote ayibona iANC kumele sibeke phezulu ngoba is the leading party iyona leading party iyona ukuthi izenzela yonke into why wena ungayibeki phezulu ibeka waya kancane Mr. Phumlani kancane kungani ungayibeki iANC phezulu balani bafethu into ephilayo osivali utwami next time masikubiza ne siba ne-interview ube vocal no putting isikhathi sami platform iANC yaza lona mthina ngokutshela Bitwami wabizwa imina ngithi bengakubiza ukuthi kuzoba nje bengikubiza ukuthi mhlambe uzokhuluma into ezwakalayo and then uzokhuluma into ukuthi uzosinika ukuthatha manje wena mawuzoza ngama-anger ngabe ngingakubizanga ngoba mina bengingakwazi unjalo mina bengikwazi sorry bhuti ngiyakucethelela bhuti ngiyakucethelela bhuti wami wena i-question noma iku-offender kumele ube professional ungatholi ukuthi uyangala ungatholi ukuthi professional kanjani wena ungekho professional awulalele ubhuti wena bhuti wami lalela baba mdala balela Guys, your name is 16 your name is 16
We've got a man beside here who is acting negatively, but we know that negative and positive walk hand in hand. So we like a person like him because if he wasn't here, we wouldn't have a challenge, because where there's good, there's bad. So thank you for the show, and then we shall meet again. Till we meet again, can you please, guys, stay tuned that we will come back again, surely with something more than what we came with, because we are dynamic. This time around, we are coming with more. Thank you very much. See you next time when we see you. Siyabonga. This is a cut. Life on air.